kufanele ukuthi siqale la esikhona, siqale futhi ngalokhu esinakho, senze futhi lokhu okusemandleni ethu manje ukuze okunye nokunye sikwazi ukubona along the way, develop and get better and better and better until we become the best. Ngoba angeke sikwazi to just become the best esikhaleni sikazange siqale from somewhere kulokhu okuncane esinakho nalokhu futhi okuncane esikwazi ukwenza sizokwazi ukubona ukuthi singakwazi ukuhamba kangakanani ibanga, ngoba lona ibanga lingahambeka sekulele kuthina sekunike kuthina ukuthi from here, from now, from today sihamba kanjani, sihamba futhi ibanga elingakanani, ngoba umningi umsebenzi mkhulu futhi umsebenzi mningi ngeke sisuqede, kodwa asuqaleni siwenze siphushe sifinyelele la esingafinyelela khona, ngoba wona ukhona futhi siyadinga ukuthi siwenze, ngoba ziningi impilo zabantu esidinga ukuthi sizishintshe. Baningi abantu esidinga ukufinyelela khona, baningi abantu esidinga ukubathanda sibanikeze i-platform yokuthi izwe libazi libabone bese banikeza i-credit abayideservayo. Sivumele ukuthi thina sibe inkundla yalabo bantu abangenayo inkundla ukuze bakwazi ukuphumelela ngathi, baphumelele besebenzisa thina, baphumelele ngenxa ye-influence esizoba nayo nethuba esizobanikeza lona, ne-platform esizobanikeza ne-exposure